Nkosi, mina indodana yakho sengiphinde ngabuya. Ngiyazi Nkosi ukuthi ngifika njalo uma ngiseyinhlupheni kanye nasensizini. Nkosi ushite wena unguJehova uyabathwala abakho namhlanje baba ngicela ungithwale. Noma ngabe babe izono zami sibovu njengengadi nginethemba ukuthi inkosi uzosihlanda ibe mhlophe njengangcocwane. Baba wena amagama akho uyawagcina Nkosi namhlanje ngicela ugcine mina Nkosi. Uzwe imikhuleko yami njengoba baba ngikhala uyasadi-ke nesimo sasekhaya. Nkosi uma uyena ubaba usele mina ubaba wagcwala amahlathi wabayicwane lenyoka wabaleka wangishiya noma. Nkosi uma unokungixoxela esinye isitori engingasizwa kahle kwesinye isikhathi kwanami ngifikelwe usizi. Ngize ngicabanga ngisho nokuyekela ukukhuleka noma wabona ukukhuleka ngiyibone impendulo yakhona. Nkosi ngicela usale uphendule imikhuleko yami nami ngizojabulisa umama. Nkosi ngiyafunda nasesikolweni uyabona ingqondo awuzange ungipha kuyabheda. Ngiyakucela Nkosi ungiphe umqondo okungenani noma ngabe imali Nkosi ayisaveli. Umculo waNkosi uyazi ukuthi kuba ngumqondo okunye bese sekuyalandela. Nkosi ushithe umuntu unamandla okucabanga kodwa ukuphumelelisa vela kuwena. Ngicela Nkosi uphumelelise imicabango yami mihla namalanga Nkosi ngiyacabanga kodwa kude ngisho nokodwa okuphumelelayo. Nkosi ngicela wena mdali wezulu nomhlaba uphumelelise imikhuleko yami.